uDavid wayeyindoda kaNkulunkulu futhi ngasekupheleni kombuso wakhe wafisa ukwakha ithempeli likaNkulunkulu. Wabophezela indodana yakhe uSolomoni kulomsebenzi futhi waqeda ithempeli emva kweminyaka eyisikhombisa esebenzisa ababazi abaphambili nempahla yokwakha ephambili. Ingaphakathi lethempeli lalihlolitshiswe ngegolide elalinamatani angama-23. Imihlobiso yayakhiwe ngegolide eliqinile i-altari lomunikelo nendawo yokuhlambulukela konke kwakhiwe ngethusi. Leli thempeli lalinayo yonke into lapho uNkulunkulu kwakufanele abonakaliswe futhi akhonzwe. Leli thempeli kwakuyisibonakaliso sobukhona bukaNkulunkulu kubantu bakhe. Encwadini yesibili iziKronike isahluko sesikhombisa inkosi yakhuluma kuSolomoni ebusuku ngephupho ikhombisa ukwamukela ithempeli njengendlu yomnikelo. uNkulunkulu waxwayisa ukuthi uma abantu bengahambi ngendlela zakhe uyomisa imvula ingani izitshalo zingabi nasivuno aphinde athumele isikhonyane. Kodwa uma bephenduka bamfune yena bamshintsho ekoneni kwabo uyakubathethelela aphinde ahlambulule inhlabathi. Wabuye waxwayisa ngokuthi uma abantu beqhubeka nokwenza ngezindlela zabo uyokubakhipha emhlabeni abuye abhubhise ithempeli ayekade ezinqumele yena lona. Kuzona zonke izizukulwane ezingama-20 amakhosi abakwa-Israyeli babezabazela ubungcwele phambi kwenkosi. Ngokujwayelekile baphambuka bakhonza izithombe nokona kwabezizwe okwakwenzeka phambi kwabo. Naphezulu kwemizamo enzima yabaprofethi yokubuyisela abantu kuNkulunkulu baqhubeka nezindlela zabo zokona. Ekugcineni inkosi yayisidelile yasebenzisa uNebukadnezar inkosi yaseBhabheloni njengethuluzi layo ukubhubhisa iJerusalem. Wayeseyisa abantu bakhe ekubhaceni. Ithempeli elaselihlale iminyaka engama-337 lashiswa kwangasala lutho. Konke kwakuphambili umsebenzi wezandla wababazi bakaSolomoni wacekeleka phansi ngoba abantu basebenza izinto zabo. Emva kweminyaka emama-40 uSarosmedo wasePharasiya wanqoba iBhabheloni wabuyisela abathunjwa emuva kwa-Israyeli wabashayela imithetho waphinde wakha kabusha ithempeli lenkosi uNkulunkulu. Abantwana baka-Israyeli babuyela emuva ngaphandle kokwakha i-altari leminikelo. Abazihluphanga ngokwakha kabusha ithempeli. Ithempeli lahlala lisesimweni esibi iminyaka eyi-18. uNkulunkulu wathumela umprofethi uHagayi ethi Hagayi 1 ivesi lesibili kuya kwevesi lika-11. Usho kanjena uJehova Sebawothi uthi labantu bathi akukabi isikhathi sokuza isikhathi sokwakha indlu kaJehova. Kwafika izwi likaJehova ngoHagayi umprofethi lethi kuyisikhathi sokuthi nihlale ezindlini zenu ezimboziweyo lendlu iseyize na. Ngalokho usho kanjalo uJehova Sebawothi uthi bhekani ezinhliziyweni zenu ezindleleni zenu nihlwanyela okuningi ningenise okuyingcosana. Niyadla kepha anisuthi, niyaphuza kepha aneneliswa, niyambatha kepha akekho ofudumalayo. Ozuza imali uyizuzela esikhwameni esibhobokileyo. Usho kanje uJehova Sebawothi uthi bhekani izinhliziyo zenu izindlela zenu khuphukelani entabeni nilethe imithi nakhe indlu ngiyakuyenamela ngikhazimuliswe usho uJehova. Nabheka okuningi bhekani kwaphenduka okuncane lapho nakuletha ekhaya ngakuphephetha ngani na usho uJehova Sebawothi. Ngenxa yendlu yami eyize nina nisagijimela kube yiloyo naloyo endlini yakhe. Ngalokho izulu livenjelwe kungabi kusaba khona amazolo nomhlabathi uvinjelwe kungabi kusaba nazithelo. Ngase ngibiza ukoma ngaphezulu
ngaphezulu kwezintaba, naphezulu kwamabele, naphezulu kwewayini elisha, nangaphezulu kwamafutha, nangaphezulu kokuvezwa umhlaba, nangaphezulu kwabantu, nangaphezulu kwezinkomo, naphezulu kwayo yonke imisebenzi yezandla. Abantu abazange bakhombise mdlandla ekutheni bathobele umyalelo wakhe wokuvuswa kwendlu kaNkulunkulu. Ithempeli likaNkulunkulu lahlala liyincithakalo ngesikhathi abantu benake izidingo zabo, befeza izinhloso zabo, bezakhela bona izindawo zabo zokuhlala ezibizayo, befaka izimpawu ezikhombisa ukuzimela kwabo, amakhono namandla abo. Lokhu kwakukhombisa ngokusobala ukuthi izinhliziyo zabo zazingamufuni uNkulunkulu. Ngenxa yalokho izahlulelo zakhe zokulunga zaphuma kukho konke okungenza umuntu aphumelele noma baziqhubelezele bona phambili ukuze babuyele kuye. Ungasho ukuthi asinalo ithempeli eliyincithakalo noma sinalo. uJohani 2 ivesi lika 19 uJesu waphendula wathi kubo, bhidlizani leli thempeli, ngizakulivisa ngezinsuku ezintathu. Ngalokho bathi abaJuda, leli thempeli kwasithatha iminyaka engama-46 lakhiwa, wena ke uza kulivusa ngezinsuku ezintathu na? Kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe. uJesu waqeda ngomsebenzi wethempeli ngesikhathi ekubonakalisa ngokudabuka kwesihenqo sethempeli ngesikhathi ebethelwa. Emva kwezinsuku ezintathu wakwazi ukuvusa ithempeli elisha, lapho khona ithempeli lalizokwakhiwa ezinhliziyweni zethu ngaye. uJohani 4 uvesi 21 no-23 okudala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Sesiyakwazi manje ukukhonza uNkulunkulu singamkhonzelanga entabeni noma eJerusalema, kodwa njengabadomisi beqiniso simkhonze ngomoya nangeqiniso. uKorinto yokuqala 3 ivesi 16 kuya ku-17. Anazi yini ukuthi niyithempeli laNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuchitha yena, ngoba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo ke nina. uKorinto wesibili 6 verse 16. Linawuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Uma thina njengabantwana baNkulunkulu silithempeli likaNkulunkulu, njengalokhu uNkulunkulu eshilo, kumele sihloniphe isimo sethempeli eliyithi. Ngabe ithempeli likaNkulunkulu empilweni yakho lingcolile ngenxa yokungazilandeli izindlela zakhe? Ngabe lidinga ukulungiswa noma ukuqalwa kabusha? Sizithola sisengxakini efanayo neyesikhathi sikaHagayi. Izithelo ze-Afrika zikhombisa izahlulelo zikaNkulunkulu ngenxa yesimo sethempeli eliyithi elingalungile. Nsuku zonke abantu abampofu njengabantu bakwa-Israyeli bayakhala, kungani? Kungani inkosi izwe lase-Afrika lihlupheka kanje? Kungani singenayo imbewu eyanele? Kungani singakaze sibe nokwanele okuzosenelisa? Kungani singayitholi imvula eyanele? Kungani izingane zethu zihlukumezeka? Kungani sisebenzela ezini? Kubukeka kungekho ubulungiswa ekutheni sihlale kulobumpofu. Kabili encwadini kaHagayi, uNkulunkulu uthi, qaphela izindlela zakho. Ukucacisa leli phuzu, akuzona izindlela zakhe ezingalungile kodwa ezethu. Ezekiel 18 ivesi ka-25 uthi, kodwa nithi, indlela yenkosi ayilingani, yizwani nina ndlu yakwa-Israyeli, indlela yami ayilingani na? Angithi izindlela zenu azilingani na? Ukuyala kukaNkulunkulu ezikhathini eziningi akuzwakali kahle njengoba sisuke silindele ukuba azulane nathi. Uvusa izindaba ezijulile kakhulu ukuba singakwazi ukumelana nazo. Uma sikhala kuye sithi, le ndlela ayilungile, uyaphendula izindlela zenu ezingalungile.
Ukuqaphela izindlela zenu akukona ukuqaphela ngokomoya kuphela, kepha nezenzo zenu. uNkulunkulu watshela abantu bakwa-Israyeli ukuthi bavuse ithempeli. Kwakuyisixazululo esiphathekayo ukulungisa inkinga yakamoya. Izindlela zethu yizona izinto ezisiholela ekuphuleni ngaphansi kwesiqalekiso. Nazi izibonelo zeziqalekiso uma singahambi ngendlela kaNkulunkulu. Okokuqala isono sokuchitheka kwegazi nodlame. Incwadi kaGenesis yesine iveza isenzo esibi sikaKhayini ebulala umfowabo Abel. uKhayini no-Abele baletha iminikelo kuNkulunkulu ukumdumisa. Kodwa inhliziyo kaKhayini yayingekho lapho. uNkulunkulu akawamukelanga umnikelo kaKhayini. Ngakho uKhayini waba nomona kumfowabo. Umona kuthina ama-Afrika ugxile kakhulukazi emasikweni ethu, futhi kufanele kube khona okwenziwayo ngalokho. Kusukela ekwahlulekeni kugcina abantu sebevimbela noma ubani ukuthi angayi phambili. uNkulunkulu wathi kuKhayini, "Unyukubaleleni, kungani umnikelo wakho ungaphumelelanga?" uNkulunkulu wamgqugquzela, wathi kuye, "Enza kahle, umnikelo wakho uyakwamukelwa. Kodwa uma ungenzi kahle, isono sikulindile emnyango." Kufanele unqobe isono, noma uwena oyobuswa yisono. Uyabona, ukuqala kwesono ukuvumela ukulingwa. Isixwayiso sikaNkulunkulu kuKhayini sawela emhlabathini olugwadule, okwaholela esonweni sokuqala sokubulala emhlabeni. Izincwadi zomlando wezizwe zase-Afrika zigcwele izimpi zegazi, ukubhubhisa, izimpi zezigodi, ukungezwani. Okhethweni likaDisemba ngo-2007 eKenya, ababefuna intando yeningi nesithunzi som-Afrika emazweni amaningi babhujiswa. Abangaphezu kwesigidi babulawa, kanti abangaphezu kwezigidi ezingama300 babaleka emva kokhetho ngenxa yodlame. ENingizimu Afrika, ukuhlaselwa ngokubuzwe ngo-2008 kwathatha izimpilo zabokufika abangama62, abangama670 basala belimele, izinkulungwane zingenamakhaya. Ukubulawa ngesihluku kwaseRwanda ngo-1994 okwaholela ekubulaweni kwamaTutsi ayizinkulungwane ezingama800 ngamaHutu. Kamuva nje eBenin ngaphatheka kabi ukuzwa ngomlando ochaza ngokubulawa kwenkosi yisizwe esingumakhelwane. Yathatha igazi lezitha zalo, yakha ngalo amabhlokisi esigodlo sayo esikhundleni sokusebenzisa amanzi. Uyabona ukuthi simcasula kangakanani uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi, "Kungani umnikelo wakho Afrika ungabanga impumelelo?" U-Isaya 59 ivesi lika-3, "Ngokuba izandla zenu zingcolile igazi, neminwe yenu ububi." Amaphimbo egazi labantu abangenacala ayakhala kuNkulunkulu, avela emhlabathini noma ikuphi lapho uhamba khona kuleli zwekazi. Igazi lika-Abel olungileyo, igazi elingenacala, liyachitheka emhlabathini zinsuku zonke emazweni amaningi. Lokhu kuyathusa kakhulu. Ukwahlulela okunzima kwakuphezu kukaKhayini. Waqalekisa kuwona umhlabathi ayigcine kuwo imfihlo yesono sakhe. Isiqalekiso sakhe sokuqala kwaba ukuthi kuqalekiswe inhlabathi ingatheli izithelo. Okwesibili, uyoba umhambuma nozulane emhlabeni. Umphumela wesono wabanjalo nomthetho kaNkulunkulu ngokuchitheka kwegazi elingenacala. Umphumela wesono kwaba ukusebenza kanzima nokuba umhambuma ezweni elikude nokungabi nendawo yokuhlala. I-Afrika izwekazi eliphila ngaphansi kwesiqalekiso esifanayo. Lapho izwe likhala khona kuNkulunkulu njalo ngenxa yobubi obenzeka phakathi kwabantu bandawonye kanjalo nabantu abangenacala. Abantu baphila kanzima ngokujwayelekile, bayahluleka ukuphila emhlabeni wabo bese beyafuduka. Bayehla bayenyuka ezweni nasemadolobheni, badlulele kwelinye izwe befuna umsebenzi kanye nezindlela zokuphila. Lesi yisimo esibucayi kakhulu, njengalokhu abaningi bengathi kodwa ababulalanga noma abakaze babe yingxenye lesi sihluku kubafowabo. Encwadini kaSamuweli wesibili 21,
inkosi uDavide waba nokukhononda okufanayo ukuthi isizwe sakwa-Israyeli sasiqalekisiwe ngenxa yesono esenziwa inkosi uSawuli kubantu baseGibeyoni. Lesi sono senzeka eminyakeni eminingi eyedlule. uSamuweli wayengayena ngisho ubaba kaDavide. Noma kunjalo umhlaba ukhala kuNkulunkulu ngenxa yokuchitheka kwegazi elingenacala. Ngenxa yalokukhala uIsrayeli waba nendlala iminyaka emithathu. Isiqalekiso sikaNkulunkulu sasicacile ukuthi izwe lalingeke likhiqize lutho. Ngokuxhumana noDavide, abantu bakwaGibayoni bacela impindiselelo. uDavide wabanika amadodana ayisikhombisa kaSawuli ukuba awahenge eGibeya. Emva kokuba leli gazi selikhokhiwe, uverse 14 uthi uNkulunkulu wathinteka ngokunxusa kwezwe. Sesiphila ngaphansi kwesivumelwano esisha. Kungasadingeki ukuchitheka kwegazi ukuze sihlengwe. uJesu waba umhlatshelo wokugcina nophelele ngenxa yezono zethu zamanje nezisazokwenzeka. Noma kunjalo uJesu usasibiza ukuba siphenduke sicele igazi lakhe elingenacala ukuba lihlambulule, liphulukise bese linqamula iziqalekiso phezu kwezwe lethu. Uma sike saxazulula lenkinga, uNkulunkulu uyobe esebuyisela umusa ezweni lethu, singabi nenkinga yokuswela umkhiqizo, singabe sisaba ozulwane, sibe nokuthula ngenxa yezibusiso. uJesu wasinika umyalo wokuba sithandane njengoba naye esithandile. Kuyamangaza uma kwenzeka okuphambene nomyalo. Sibona abantu abasizungezile bengenandaba nempilo yomunye umuntu. Qaphela izindlela zakho. Okwesibili, isiqalekiso sempilo emfishane. eZambia, Zimbabwe, Malawi naseMozambique izinga lempilo yakhona okulandelekile liwu-37 iminyaka ubudala. Uthola bebancane kakhulu abantu besizukulwane esidala emphakathini yase-Afrika. Lesi isiqalekiso akubona ubumpofu. Qhathanisa lokhu nezinga lempilo elilindelekile emhlabeni. Kuzomele ukulindele ukuba kuphilwa iminyaka engaphezu kwa-70 e-USA neminyaka ewu-77 e-UK. Ngokwenhlolovo ye-United Nations AIDS Survey, izwe lase-South Africa linabantu abalinganiselwa ku-5.5 million abaphila nengculaza, nakuyiyona nombolo enkulu ekwedlula wonke amazwe emhlabeni. Ngonyaka ka-2006 abantu abangu-350,000 bashona ngenxa yezifo ezihambelana nengculaza. Abangu-30% batheleleka ngengculaza ngo-2008. UMzansi Afrika ngokwesimo sase-Afrika yizwe elicebile elinesibalo esiphansi sabantu abongondlekile kanye nezinga eliphezulu kuzimbiwa ezikhiqizwayo ngaphakathi uma kuqhathaniswa namanye amazwe. Lokhu kuvezwa ngokusobala ukuthi izinkolelo ezithi ingculaza ihlobene nobubha akunjalo. Kufanele sibheke izindlela zethu. Umkhuba wabantu base-Afrika ukulala nabantu abahlukene yikona kuyibhebhethekisayo mese kunciphisa namathuba okuphila alendelekile. Uma amadoda efuna izimpendulo mayelana nengculaza kwabahlakaniphile ezinhlanganweni zomphakathi, babanika inqwaba yezimpendulo okuhlanganisa ijazi lomkhwenyana, izifundo zocansi nemishwanguzo. uKorinto wokuqala 3 verse 20. Inkosi iyazazi izizindlo zabahlakaniphileyo ukuthi ziyize. Izindlela zikaNkulunkulu ziphakeme kakhulu kunezethu, futhi ubekile imithetho ekumele yengamele izimpilo zabantu ukuze baphile isikhathi eside futhi impilo eyingcwele. Amahubo 34 iverse 12. Ngumuphi umuntu othanda ukuphila, ofisa izinsuku zokuba abone okuhle na? Deda kukho okubi wenze okuhle. Indlela kaNkulunkulu ilula futhi ihlambulukile. Indoda kumele ibe nonkosikazi oyedwa futhi ithembeke omunye komunye ngendlela yokubonakalisa indlela athembeke ngayo othandweni lwakhe kithi. Ayikho inkomfa noma izifundo zocansi ezidingekile. Esikudingayo kuphela ukuba silungise amaphutha ezindlela zethu. Sicele uxolo ngazo, siphenduke bese sihamba endleleni yakhe. Thesalonika wokuqala 4 verse 3. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu, ukungcwaliswa kwenu, ukuba nidede ebufebeni.
Izono zocansi zihlanganisa ukuhlobonga, ukulalana, ukuphinga, ubutabani nokuzisiza. Roma 6:23. Ngokuba inkokhelo yesono ingukufa, kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu uJesu iNkosi yethu. Uma abantu bephila isikhathi esingaphansi kwalesi esilindelekile, singalindela kanjani ukuthi baphumelele kwezolimo? Eminyakeni engu-37 umuntu useqala ukuphelelwa ngamandla nokuphelelwa ukuhlakanipha. Uma izibonelo nothisha abaqeqeshiwe ukuguqula izimpilo zabampofu begcina ngokufa eminyakeni engu-37, ayikho indlela yokuthi iningi labantu likhule ekwazini okwedlule kulokhu ebebekunikiwe. Umphumela walokho, ukudluliselwa kolwazi akwenzeki, kunalokho kushona phansi. Leli iqiniso ekunzima ukulamukela kubalimi basemphakathini ngoba masontonke bakhumbula abantu babo abasemathuneni. Izindlela zabo azishintshi. Uma iphupho lethu kuwukushintsha lelizwekazi, silisuse ekubeni ibhode lokucela, silishintshele ekubeni ngobhasikidi wesinkwa, kuyomele sibheke izindlela zethu bese siyaphenduka ukuze uNkulunkulu asiholele empilweni ephelele enezithelo nemfundo enhle futhi sibe abantu abaphilile isikhathi eside. Qaphela izindlela zakho. Okwesithathu, isiqalekiso kulokhu izwe elikhiqizayo, isivuno esibi. Encwadini kaHagayi kuyamangalisa ukufunda ukuthi nguNkulunkulu obamba imvula nezitshalo eziphuma enhlabathini. Esitshalweni sommbila kunobuchule bukaNkulunkulu obumangalisayo. Yilolo nalolo hlamvu lunentambo yalo. Intambo ende enombala onsundu sagolide eliphuma la phezulu kwesikhwebu. Ngesikhathi sesigaba sokukhiqiza kwembali, uhlamvu lwembewu lihlala ngaphezu kwalento esasilika bese ikhula ngokwehla ngosilika ize ifinyelele ekuthintaneni nengxenye engaphakathi kohlamvu lapho khona izobe isihlangana bese yakha imbewu. Labo layini banamathela kolayini bokuqala bezinhlamvu eziphuma koqala futhi ngaleyo ndlela bathola ukwakheka koqala bese kuthi isikhwebu siye ngokugcwala ukuya phezulu kuze kufike kweziphezulu izinhlamvu zembewu ezisekugcineni. Nakuba kunjalo uma uNkulunkulu wesivuno ebiza isomiso ezweni nakuloko umhlabathi okhuqizayo lolu hlelo luyaphazamiseka. Lolu silika udinga umswakama ukuze kube lula ukwenzeka kwalolu hlelo lokwandisa. Kungenjalo imbewu angeke ikhule ngaleli shubhu likasilika. Ukoma ngenxa yokungabibikho komswakama owanele ngesikhathi sesigaba sokuqala. Ukoma ngenxa yokungabibikho komswakama owanele ngesikhathi sesigaba sokukhiqizwa kwezitshalo kudala ukulahlekelwa izitshalo. Ngisho nezithelo ezinde ziyahlaseleka yilokulahlekelwa lapho izikhwebu zidinga ukugcwaliswa. Ikota noma uhafu noma amakota amathathu indlela eyaphezulu yesikhwebu. Izinga lesivuno ezwenikazi lase-Afrika kubalimi abanakho konke abakhulisa ummbila singu-350 kg we-hectare. Lapho khona umlando wesivuno samazwe angaphandle singaphezulu kuka-25,000 kg i-hectare. Lesivuno esincane kangaka siyisiqalekiso esisobala esiholela kwisidingo samathani angaphezulu kuka-25 million embewu kuba angeniswe ezweni lase-Afrika minyaka yonke. Abalimi bangaphansi kwesiqalekiso uNkulunkulu asikhiphile njengesijezo phezu kwezwe kanye nomkhiqizo walo. Kodwa noma kunjalo thina njengabantwana bakaNkulunkulu singasinqoba lesiqalekiso ngokuthi sishintshe izindlela zethu. Sisebenze ngemithetho uNkulunkulu ayibekile ezweni. Ngokwenza ngokuthi singalimi kanye nokulondoloza ingubo uNkulunkulu amboze ngayo. Umswakama uyagcineka izikhathi zonke ukuze abalimi abalima ngendlela kaNkulunkulu babe sesimeni esikahle sokuvuna isivuno esiningi. Okubalulekile ngalamandla abantwana bakaNkulunkulu ukuze baphumelele naphezu kweziqalekiso sikaNkulunkulu.
Kwaba ngo-2004 ngesikhathi uDixon Chiwali evuna amasaka ayisihlanu abanye besingatholi lutho esimweni esinzima eMalawi. Kwaphinda ngo-2009 isifundazweni esingenzansi neShere eMalawi saba nesomiso. uDixon wakwazi ukuvuna amasaka angu-30 emva kokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ekubeni omakhelwane bona bathola u-1.5 endaweni efanayo. Kufanele sibuyele kuNkulunkulu kuzo zonke izinto, ngisho nasezintweni eziphathekayo asinika zona ngemvelo yakhe. Ukungalimi kanye nokufaka ingubo kaNkulunkulu enhlabathini ukuze sinqobe isomiso. Lena iyona inkolo yabantwana esidinga kuyilandela, asikhombisa yona ngemvelo yakhe. Bheka izindlela zakho. Isixazululo ukuvuselelwa kwethempeli lezimpilo zethu. Ukuthola izixazululo ezivela kuNkulunkulu maqondana nemibuzo enzima efana neyendlela enzima esizungezile. Siqala ngokubheka izindlela zethu ngokuba siyithempeli likaNkulunkulu eliphilayo. Incwadi kaHagayi ithi uIsrayeli wamlalela uNkulunkulu ngesicelo sakhe sokwakhiwa kabusha ithempeli. Base beliqeda ngonyaka ka-515 BC, kanti futhi nathi singakwazi. uPetro kuqala 2 iverse 5. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe izindlu zakamoya, ubupristi obungcwele. Ninikele ngemihlatshelo yakamoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Ngeke sikwazi ukushintsha izwe lethu, kepha singakwazi ukushintsha izimpilo zethu. Lokho kungaba nomthelela emndenini yethu nasemphakathini wethu osizungezile. Ngokuhlanganyela sisonke singeza umehluko omkhulu. Uma simnika indawo uNkulunkulu enhlizweni zethu, siqaphela nezindlela zethu, siyakhula ecebeni lakhe lokuthi simdumise izinsuku zonke. Uma siqaphela izindlela zethu, sikhuphukela entabeni kaJehova nezandla ezingenacala kanye nenhliziyo ehlanzekileyo, impilo yakhe kithi nangathi ingaqala ukuthela izithelo. uHagayi 2 iverse 18 kuya ku19. Ake nibeke ezinhliziyweni zenu kusukela kulolu suku nangaphambili kwasosukwini lwama-24 lwenyanga yesishagalolunye, kwasosukwini okwabekwa ngalo isisekelo sethempeli likaJehova. Yebo, nikubeke ezinhliziyweni zenu. Imbewu isesibayeni na? Cha, imivini nemikhiwane nama-pomegranates nemiqhumo akuthelanga, kepha kusukela kulolu suku ngiyakubusisa. Yize noma ithempeli kwase kumsebenzi wawusaqhubeka, kodwa uNkulunkulu wababusisa ngokuthula nangezithelo. uNkulunkulu akabekanga kakhulu ekungenzeni kwethu amaphutha njengoba sizimisele ukuhamba ngendlela zakhe. uNkulunkulu ufuna abantu azobabiza ngabakhe, abantu benhliziyo yakhe, abamthandayo futhi abahamba naye. Thessalonians oqala 2 verse 12. Nihambe ngokufaneleyo phambi kukaNkulunkulu onibizele embusweni nasebukhosini bakhe. Siyazikhethela zinsuku zonke ngamathempeli ezimpilo zethu ukumnika indawo yakhe yobukhosi nodumo. Kungenjengamathempeli akudala ayesetshenziswa kuphela emadelini nangesikhathi zemihlatshelo. Leli yithuba elimangalisayo nento ekungafanele ithathwe kancane, kodwa isiyithathe ngokukhulu ukuzithoba nokubonga. Korinte wesibili 6 verse 16. uNkulunkulu uthi, ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Ngakho-ke phumani phakathi kwabo, nahlukane nabo, isho iNkosi. Ningathinti okungcolileyo, khona ngiyakunamukela, ngibe nguyihlo kini, nibe ngamadodana namadodakazi kimi, isho iNkosi uSomandla. Amathempeli ezimpilo zethu asekuncithakalweni, ngoba besikhonza izinkaniko zenyama yethu nezindlela ezingalungile nokungahambi ngendlela kaNkulunkulu.
Thina njengamadodana kaNkulunkulu namadodakazi ake sizinikele ekuvuseleleni ithempeli likaNkulunkulu ezimpilweni zethu. Ngokuqaphela izindlela zethu sizenze zihambisane nezikaNkulunkulu. Kungabi ngokomoya kuphela, kodwa nangokomqondo nangokomzimba ngokunjalo. Isambulo sokugcwala kwebandla lakhe elikhazimulisiwe sizovela kumuntu nomuntu ovuselela ithempeli elisencithakalweni nohamba ezindleleni uJesu asikhombise zona. Sidinga ukuba sekukholweni ukuze samkeliswe inkazimulo yakamuva yendlu yakhe ekithi, ukuze sikhazimuliswe kakhulu kunasekuqaleni, ukuze athokoze ngayo bese ehlisa izibusiso zakhe.